Zulu ngingachithanga isikhathi bayede ngithi nami angibeke amazwi nje ukuthi thina siyindlu siyakukhumbula ukuthi lapha kwalala khona amaqhawe kepha ke siyathokoza ukuthi kwabakhona impumelelo ohlangothini lwethu. Uma kukhulunywa ngempi yaseSandlwana kudingeka sazi ukuthi inhloso ngqangi yabahlaseli kwakungukuqeda nya ngombuso wobukhosi bukaZulu wawusele enyakatho yothukela nomzinyathi ngaphansi kwesilo sasondini uJinini Ndomnyama isilo ucetshwayo esaqala ukubusa ngonyaka 1872 kuya ku1879. Inhloso Zulu yokuqeda ngombuso wakithi ayigcinanga nje ngempi yalapha eSandlwana, kepha nakulesikhathi esiphila kuso uyabona ukuthi imizamo yokuqeda ngesizwe sakithi isaqhubeka ngezindlela eziningi esingabalula kuzo ukuqedwa kancane kancane kolimi lwethu lukaMageba, ungabuyiswa komhlaba owadliwa kuZulu okuyiwo esikhala ngawo insuku zonke, ukugxishwa kwezingane zethu ngezidakamizwa uphuzo oludakayo. Njengamanjena kukhona kuyona indida esiphethe njengesizwe futhi lapho bona khona ukuthi saqedwa wona amandla ethu. Njengamanjena singuZulu sithathelwa ibhange lethu esithembele kulo sindlu eMpisholo okuyibhange sazi ukuthi lisiza kakhulu abantu bakithi futhi linanezuzo encane. Kulesi sigaba ke bayede sithi thina sesishayela isikhathi lapho njengoZulu omnyama ondlela zimhlophe kufanele sisukume ngazo zombili silwele kungokwethu sikuvikele. Asivumi nebhange lethu ithala ukuthi livalwe nje ngendlela esingayiqondi kahle. Siyothatha ke noma ngabe isiphi isinqumo singamakhosi nabantu bonke bakho bayede ekuthini sililwele leli bhange ukuthi lingake lisuke lapha esifundazweni sakithi. Ziningi kakhulu izinto esizilwelayo kodwa ke lena ibaluleke kakhulu ngoba umnotho wezwe lakithi lapho sibese sithi usimama khona. Sizokhumbula ukuthi ibhange lethu ithala liyakwazi ngisho ukulekelela abantu bakithi abampofu nabantu abangenayo inzuzo enkulu ekutheni nasemakhaya lapho kuphethe khona amakhosi likwazi ukusiza abantu ngisho bakhe izindlu zikanokusho liyakwazi ibhange ukuthi libasize endaweni zasemakhaya. Ngakho ke liyingodla yethu ebaluleke kakhulu esingeke sayidedela noma kanjani. Impi yaseSandlwana yenzeka ngalolu suku lanamuhla kuMasingana ngonyaka 1879. Inesithombo okudingeka sibe khona ezingqondweni zethu uma siyixoxa. Le mpi yaqopha umlando hayi nje kuleli kuphela kodwa emhlabeni jikelele kwazisa iNgilandi ngenkathi ihlasela yasebenzisa amasosha amaningi amazwe engamakoloni ayezolekelele ukunqoba uZulu. Ukunqoba kwethu uZulu empini yaseSandlwana kwabandakanya amalungiselelo ukuthi sikwazi ukubhekana nabahlaseli, ukuhlela kwezikhali, uqiniswa kwamabutho ngezintelezi, ukuyobika emakhosini asakhothama, amahubo afanele namasu anobuhlakani ayesetshenziswa kulempi. Namanje iZulu omnyama ondlela zimhlophe kubalekile ukuthi kuzona zonke izinto esifisa ukuthi kusimamiswe isizwe sakithi kufanele sikuhlelele ngomnyoninqo, silandele futhi isigaba kufanele sizilandele ngokwenza njalo Zulu isizwe sakithi siyosimama futhi akukho kuyomelana nathi. Ingonyama ucetshwayo isahlolisha umhlaba wonke ngenxa yamagalelo ayo eholeni ngempumelelo uZulu empini yaseSandlwana. Ngiyacabanga ukuthi nalapho ikhona isilo singajabula kakhulu ukubona isizwe siphinda sibumbana silwa futhi nobutha obufuna ukuqeda ngalesi sizwe sakithi bese sihlanganisa izindlela ukuyisa isizwe phambili
ugcineke nesithunzi salesi sizwe sangamaZulu. Sengihlala phansi bengicela ukudlulisa ukubonga okukhulu uhulumeni wesifundazwe uholwa nguWemphemba nomnyango wezobuciko namasiko ngeqhaza elikhulu elidlalwayo ekubambisaneni nabaholi bomdabu uqinisekisa ukuthi isizwe sakithi siba nenqubekela phambili kanye nokuthi imikhosi nemigubho yesizwe samaZulu ihlale njalo ixhasekile ukuthi yenzeke ngempumelelo. Sibonge namabutho wonke ngendima enkulu ayidlalayo kule mikhosi. Sibonge kakhulu indlulamithi yamakhosi kanye namakhosi nendlunkulu yonke ngeqhaza elikhulu abalidlalayo ubayede kuyona yonke le micimbi. Sithokoza kakhulu nje ukuthi naku namhlanje sinaye uzobusisa lo mcimbi ukuze ukwazi ukuhamba ngendlela efanele nangendlela eyimpumelelo. Ngalawo magama ke ngicela bayede ukuthokoza ngibonga ukuthi umcimbi uhambe kahle. Singamakhosi sithanda njalo soloke sisekela njalo isilo sethu kuyona yonke imicimbi esiyenzayo. Sithi ke singuzulu asihlangane uzulu omhlophe sikwazi ukuthi zonke izinto zethu zikwazi ukuhamba kahle. Bayede